Ngaphambi kokuthi umehluleli wenkantolo uPhilip Lopsha akhiphe isinqumo sakhe, wendlalele ngokuthi uMagudumana wayengenankinga ngokubuyiselwa kwakhe eNingizimu Afrika ngenxa yokuthi wayesekhumbule izingane zakhe. Umehluleli uthole nokuthi akukho kunogcobho okwenziwa umnyango wezasekhaya wakuleli kanye namaphoyisa ngokwedluliselwa kukaDokotela Magudumana, njengoba wanikezwa kubo iziphathimandla zaseTanzania. Liphinde laqagula nokuthi akukho nokuncane ukungabaza ngokuthi uDokotela Magudumana wabe enolwazi olucacile ngamacala ayezobhekana nawo uma ebuyela kuleli. I therefore find that the application cannot succeed. I make the following order. The application is dismissed with costs, including the costs of two counsel where so employed by respectively the first to third respondents and the sixth respondent. I-NPA isizoqalisa uhlelo lwayo lokulungiselela ukubhekana necala likaMagudumana. Igunya-bantu lezotshutshiso siyasamkela isigqibo senkundla ephakamileyo yaseBloemfontein ethe yagweba isichitha isicelo sikaDr Magudumana. Sizawulungiselela ityala lakhe ajongene nalo ke ngoku ukwenzela uba sibuphuhlise ubutyala ngapha kwamathandabuzo. Abameli bakhe bakholelwa ukuthi kungenzeka inkantolo engenhla iphume nesinqumo esehlukile. After zooming into the reasons given by the judge in his judgment, we took instructions and we are of the view that the next process is to appeal the judgment. uThabo Bester, uMagudumana kanye nabanye abasolwa becala sebezoze bavele enkantolo yemantshi eBloemfontein zingama-20 kuyona lenyanga.